Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zikhalelwe ngamasongo kaSigonyela izelamane ezibulale uyise ngoba zimsola ngokubulala inja yabo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Motanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kuboshwe izelamane ngezinsolo zokubulala uyise ababemsola ngokubulala inja yomndeni. Amaphoyisa aselusikisiki eEastern Cape abophe abalisa ababili abaneminyaka engu27 kanye nengu29 ubudala endaweni yaseMboji eMandebe ngesonto ebusuku. Ngokumbiko wamaphoyisa kuthiwa umufi wabulala inja ngoba idla amaqanda ezinkukhu futhi ibuye ihlasele nezinye izilwane zasekhaya. Bahlasele umufi oneminyaka engu74 ekhaya lakhe ngesonto emumva kokuba abulale lenja. Kube ukuthi umufi wahlaselwa phambi komkakhe nendodakazi yabo. Waphuthunyiswa esibhedlela St Elizabeth okuyilapho afika ashonela khona ngenxa yokulimala kabi ekhanda. Kuchaza uSergeant Khaya Matola ukhulumela amaphoyisa. Lezi indaba eshiya abantu abaningi beshaqekile. Ngofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.